Enhla nasezansi umkhuluncane okhulumayo. Namhlanje sinithulela intelezi yezimanga yalapha ekhaya kaNcwane. Intelezi yezimanga ke yakaNcwane isisize kakhulu abantu abaningi, abantu abangathatha entweni. Siyayithumela ke kumagumbi amanomhlaba umuntu ofuna ifike kuyena. Imisebenzi yakhona incomeka kakhulu noma ngeke ngisho ibe yonke. Wena othi unenkinga ekhaya kunezinto ezikhalayo phezulu kwendlu, wena othi unenkinga izinto zakho azikuhambeli kahle ngendlela, uphupha ebusuku, ithonga alisondeli, izinto zakho ayihlangani, nasi isiqalo esihle, nansi impimolelo, nansi kuphila okubiza 550 rand kuphela. eGoli uyatholakala uma uyifuna, eThekwini iyatholakala uma uyifuna, siyayikhoriya futhi ize kuwena uma usuke uyifuna. Ungasali-ke kuthiwa imithi iyabiza, kuthiwa izinyanga zimbeqolo, kodwa kancane ngo-550 nje impilo iyakwazi ukuthi iye phambili. 076 079 710 8120. Ekhehla elidala is 065 929 1574, 065 929 1574. eyami 079 710 8120. Kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela.